Sanibonani guys, igama unqabileni Phethela Mazibela eInimba ngomhla ka-6 January. Ayike guys, uHlathi benoThumeka bebesalokhe bekhalile becela phela ukuthi ingane yabo icinywe leke lo mlilo osuvutha amalangabi emotweni ka-day driver. Okay, abantu-ke abafikile-ke bezocima umlilo basheshisile ngoba bakwazile nanokuthi bemkhiphe emotweni likamva, bagcina sebemfaka-ke oxygen, bemfaka i-ambulensi waya esibhedlela ngokukhulu ukuphuthuma. Fikile esibhedlela-ke wathola udadewabo kaHlathi lo ometron khona uNtiki omanenje waphuthumisa udokotela, bahlanganyela-ke bonke ndawonye nama-paramedic bakwazi ukuthi-ke bamyise-ke endaweni yezosizo oluphuthumayo. Emva kwamahora-ke ambalwa udokotela ufikile uzoletha i-report kumndeni wakhe. uHlathi benoThumeka bebekade betatazela, kubonakala nje ukuthi le report ibashayisa ngovalo. Umanenje wathi udokotela, ayike isiguli sethu-ke ngisibonile. Wathi uThumeka, cha akusisona isiguli lesiya, igama lakhe uLikamva, nakhona besiseshiswa nje ubuhlungu benhliziyo ugirl. Kubonakala nje ukuthi akwenzi mehluko, ekugcineni vele kosuku uyisiguli ngoba kwamanje akekho kahle. Usho kahle ukuthi-ke udokotela, hayi umntwana ulimele impela, usafarishe from multiple bone fractures, ube ne-internal bleeding, uhogele-ke ne-smoking ngesikhathi kusha imoto. So ukwi-intensive care unit, e-ICU, ukwi-life support, kodwa-ke bazolake bemxolinga up until ba-right. Khalile-ke udadewabo-ke uyanga esho ukuthi-ke ngathi ulahlekelwa yithemba ngokuthi uzophila yini uLikamva. Kodwa-ke guys, ushilo umetron ukuthi hlala nethembeni, isibhedlela abamlizise kusona siwunqa phambili, uzoba ngcono, uzolulala. Hayi-ke guys, ngale emzini-ke kaZoleka beke beloke bedibhetha kuZoleka benoLazarus ukuthi bamtshele yini udadewabo phela uqhawe lezi ndaba ezibuhlungu kangaka noma cha. uLazarus ubesho ukuthi babamtshele uqhawe ngoba vele hhayi ukuthi usegula kakhulu manje, inhliziyo yakhe will take the news. Athi-ke uZoleka, she can't take any chances with a daughter. Usaba ukuthi uzothi nje memtshela le ndaba uqhawe bese inhliziyo yakhe bese naye iya-reacta, agcine naye selale esibhedlela njengomfowabo-ke uLikamva. So bamfihlelile-ke guys uqhawe, kodwa-ke kuke kushiwo kuthiwa-ke ingane zandawonye like uyafila egazini mekukhona into engahambi kahle. Umane wafika-ke uqhawe ebusuku nje late impela ngabo-12 ngabo-1, wathi eyi bazali angikhoni ukulala. Wabuza-ke uLazarus ukuthi kutheni, wathi ayi cha ngiyazama ukulala but ngeke akulaleki, ngathi khona nje into engekho right. Wathi inhliziyo yakho, buza uZoleka. Wathi no, my heart is fine but nje kunalento engingayazi ukuthi yini engekho right man. Hayi wabona uLazarus ukuthi no, uthenga lento yokuthi uLikamva ulele esibhedlela. Kodwa-ke uthi membuka ngehlo lokuthi simtshele ugirl noma cha, ebuka uZoleka wamane wayibrasha off le ndaba. Wathi mama uyahamba yini? Wathi ngiyahamba mntanami. Wathi uyaphi ebusuku kangaka? Wathi hhayi ngisana yabo meeting nyana kumele ngi-athende emsebenzini. Wathi hayi bo, indaba ungayenzi kwi-laptop? Wathi no, kuzomele senze face to face. Kanti unamanga, uye esibhedlela uyobona uLikamva kodwa akafuni ukutshela uqhawe lezi ndaba. Angempela uhambile-ke guys uZoleka eyosaphotha phela uThumeka benoHlathi. Ufikile-ke laphaya wafica umndeni umuncu nje, kubonakala ukuthi eyi iy'ndaba azimnandi neze ngoLikamva. Kodwa-ke okubuhlungu kakhulu ukuthi-ke noqhawe bengalele laphaya efonela isithandwa sakhe u-Onga. U-Onga-ke umanenje washo ukuthi yo I miss you qhawe. Wathi awu you miss me, kanjani usebenza lapho? Angithi wena nomama niyasebenza lapho? Wathi kephi? Wathi no, I'm not a workaholic mina. Wathi ayibo, kune-meeting nje eninayo nje lapha eKhosela Tech manje ebusuku. Wathi i-meeting ngisembhedeni mina ngilele. Wathi oh ngempela? Wathi yes. Wathi okay, ithi ngikhulume nawe late-ke. Sesuka lapho wahamba uqhawe ubuza uLazarus ukuthi hayibo, uma uthi uye emsebenzini u-Onga kodwa uthi like akusetshenzwa namhlanje, what is happening vele? Hayi Lazarus guys, kwathi akaphahluka yisho indaba kodwa wayibamba wathula. Hayi-ke ngala ubhuti-ke phela obange yonke le nxushunxushu uLwandle. Hayi ubhuti akahlalisekile neze kahle, uyahamba-ke manje ufuna ukucima ubufakazi, uthathe i-plastic bag omnyama ufuna ukufaka zonke iy'ngubo akade ey'gqokile ngayizolo ayoyishisa.
Uyagwaqazisa ekhishini-ke manje, uyagwaqazisa nalaphaya e-bathroom. Uzama phela ukuthi acishe ubufakazi. Kanti-ke nangu noyise la, uSydney, uyayithola ey'ndabeni ukuthi kune-accident eyenzakalile and umuntu obange yonke le nxushunxushu ubalekile. Umane nje wadla phansi emva kokuthi-ke ashayise le moto ekade idrayiva-ke ulikamva. Eyi, umane nje waya kuyena-ke wathi, ndodana wenzani manje? Waqhamuka nonina wathi hhayi mina, wathi hhayi musa ukulahla lezi mpahla, angithi lezi mpahla uyay'dinga njengoba siya e-police station siyobika phela ukuthi wena ubanjwe inkunzi waphucwa nemoto. Kuzomele sifonele labantu be-insurance sisho ukuthi ulahlekelwe imoto. Wathi hhayi kumele ngiyilahle lezi mpahla mina. Wathi no, akudingakali uyilahle lezi mpahla. Ndodana akusilandise sinonina, ngampela kwenzakaleni izolo? Wathi hayi baba musi lokhu ngihloma ngemibuzo mina. Wathi no, siqalele nje ekuqaleni. Wathi ngishilo nje ukuthi ngibanjiwe mina inkunzi. Wathi no, qale ekuqaleni nje, thatha isikhathi sonke usitshele ukuthi kwenzakaleni. Wamane wagwinya amanzi ubhuti, waphuza amanzi ubhuti, kubonakala ukuthi le ndaba iyamshisa, akakwazi nanokuyixoxa. Wathi hhayi mina bengiserobhothini, kwafika bhuti abathathu, hhayi bathi angiphume emotweni bangikhomba ngesibhamu. Wathi serobhothini, okusho ukuthi khona i-CCTV footage-ke sizokwazi ukuthola ukuthi oba lapho. Wathi hhayi angiboni ukuthi khona i-CCTV footage, bengimi kude namakhamera. Wathi ubumeleni kude namakhamera ngoba phela erobhothini, uthe wena ubuserobhothini. Wathi hhayi ukuthi ngimane ngasheshe ngama ngibona labo bhuti beza. Wathi ngampela Lwandle, chaza isitori kuyisona sona, kwenzakaleni emotweni yakho? Eyi, wabona-ke uLwandle ukuthi hhayi usebanjiwe la, ngathi kukhona vele akwaziyo uSydney already. Usemane nje wahlanganisa 1+1 kwaphuma i-answer ewu-2. Wabona ukuthi hhayi ubashaya ngemfi iphindiwe lapho, sengezimithiyo qobo lo mntwana. Uyena lo obange le accident le ecishe yaphambalalisa abantwana ababili bonke, yaqeda ngabo. And manje usebalekela ijele, usezama ukukhava wonke ama-tracks ukuthi uyena kahle kahle obange yonke le accident. Guys, kupheli-ke lapho. Thumeka-ke uyacela nje umzuzwana ukuthi-ke awuspende nendodana yakhe lapha esibhedlela. Hhayi unqabile unsike, kodwa-ke wacela wanxusa, wathi ngicela ukubona indodana yami isikhashana nje. Nangampela wamvumela. Uthe mefika lapha yayibona ingane yakhe ibhandishwe ngisho ubuso, iphefumula ngemishini. Kubonakala nje ukuthi cha, amathemba mancinyane impela. Hhayi wamane wakhala ugel. Wathi nsike khuluma naye, khuluma nonyana wakho. Bake batsho ukuthi umuntu meku-ICU, hhayi uyamuva umuntu othetha naye. Khuluma nje nendodana yakhe izokuva kaloku. Hhayi nangampela guys, uThumeka wathi uyazama ukuvula umlomo wangavuleka. Umlomo ubuvulekela ukukhala kuphela, hhayi ukuthi akhulume, ngoba ngathi useyay'sola untombomo. Uyayiblame kahle kahle ukuthi nawe unesandla ekutheni indodana yakhe idindilize lapha esibhedlela kabuhlungu kanje, ngoba ukuba uyinikile ngampela ingane yakhe lento ebikade iyifuna. Ngabe ngampela ulikamva kalele esibhedlela today. Guys, kubuhlungu-ke, kubuhlungu impela, kuyazwela, kodwa-ke asithembe, let's just hope for the best for ulikamva. Kona bayasho ukuthi ama-vital organs akhe agciniwe ukuthi aphile ngenxa nje yomshini. Uma engase kucinywa umshini kahle kahle loya mntwana, hhayi impela sekumane nje kwabheda ngaye. Kodwa-ke asingasheshe silahle ithawula, asimane sihope for the miracle ukuthi-ke ulikamva still have ikusasa leli akade elifisa ukuthi enze abazali bakhe bebe proud ngaye, abe le pharmacist le ezoletha ushintsho emndenini wakaMabandla. Bayishaye isifuba ngaye, babone ukuthi nabo ngesikhathi bezala babengazali nje, babezilula amathambo qobo lwabo. Guys, aphela lapho ngamazwibela ami namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amazwibela e-Inimba ngomhla ka-6 January. Ayike guys, uHlathi benoThumeka bebesalokhu bekhalile becela phela ukuthi ingane yabo icinywe leke lo mlilo osuvutha amalangabi emotweni akade